Eyi la ngeke ake ngiphumele obala, ake ngiphumele obala. Ngikade ngilalela labafethu abawu-two uDuncan no-Big Zulu, kade ngilalela lama-single track abo ekade bewakhiphile la bedisana khona. Eyi ngiyamvuma uDuncan, yabona ngiyavuma uDuncan. I-hip hop kade ngagcina ukuyilalela, ngiyilalela uma kuwukuthi ngizwa ingoma engiyithandile nje yabo, mase ngiyayilalela but ngiyamvuma uDuncan, ngiyamsalutha namhlanje. Ngiyezwa kuthiwa uBig Zulu ufuna ukushaya uDuncan impela ngokuthi hhayi umdisi. Hhayi ugadlile impela uDuncan ugadlile. Kodwa into engayilalela engike ngayilalela kuBig Zulu i-beat yakhe uBig Zulu ingenhla kunekaDuncan but into eshoda kuBig Zulu ukuthi acikoze nje kwaphela, uhlulekile ukucikoza ingane nje imubeke endaweni yakhe. So angamuseki ukufuna ukushaya ingane. So bafethu ngicela nishere le video ifike nakuDuncan, ngifuna ezwe ukuthi ngiyamsalutha, ngiyamvuma. Hhayi ngiyamvuma impela uyadisa yabo. Angimboni enontanga kwi-hip hop ukuthi engadisana, angimboni untanga ongadisa uDuncan laphana kwi-hip hop ngoba noBig Zulu uyingane kuDuncan. Mdala impela uBig Zulu but uyingane uma kuyiwa ngasekudiseni. So nje ingane ngempela uBig Zulu. Kodwa ngiyacela-ke bafethu nishere ividiyo ifike kuDuncan, ngifuna ezwe ukuthi ngiyamvuma, ngiyamvuma impela hhayi, ngiyamvuma impela udisile impela hhayi. Ikhehla limele liyazi indawo yalo. So ngizocela nawe lapha kuma-comment section ubeke olwakho uvo ukuthi hhayi wena uhamba noba uvuma ba uba ungamvumi. So ziningi iy'zathu zabo but ziningi iy'zathu ongay'beka. Wena nje ngicela sihlangane kuma-comment section noma senishera ilontuze ividiyo, ngifuna nje iyofika kuDuncan ukuthi hhayi.